Intombi ingifulatheli mina izongifakela amabhadi maqala ugcwele ibhantshi machephisa senginamate sebengibiza umanime seliqukethe iphalamende iphakethe selikhukhume ingubo sesasikwetha iphimbela ripheka anyana bahlafleta nomlilo ngiyakhwezela uzongenzani kungekizolo thila nezimhlophe ngathi umanyo awuthi insizwe nokuphuma esandleni langini ngagcina icabuza idolo odali basanokhalela ingalo alokhisi basanokuncela mo. Oh, vele ijezi lamkhulu leli. Umkhulu engaze lapha ema-airport. Manje. Hey ndoda, Hola hola mina. Asamsoqabula lelithanga phela mfethu. Mana mfethu kancane kancane ake ngibuze phela. Leli jezi leli lakho noma nje. Manje asogqokisa ama Soul Brothers man. Hayi baba. Lekhehla babi. Ayi. Ngiyakushiyela. Ya. Samsoqabula lensangu mfethu. Ngiyaqala ukubona ugqoke nathi nje labantu abadala nje mhlawumbe. Hayi bo, sekunaka ijezi lami noma siyothenga insangu bese uyithenga. Unawo imali ntwana. Sothenga insangu. Asamsothenga insangu mfethu. Asambe. Intombi ingifulatheli mina izongifakela amabhadi maqala ugcwele ibhantshi machephisa senginamate sebengibiza umanime seliqukethe iphalamende iphakethe selikhukhume ingubo sesasikwetha iphimbela ripheka anyana bahlafleta nomlilo ngiyakhwezela uzongenzani kungekizolo thila nezimhlophe ngathi umanyo awuthi insizwe nokuphuma esandleni langimini ngagcina icabuza idolo odali basanokhala. Hola. Awuthi thu lapho mfethu. Hey. Ungishayelani mfethu? Hayi sorry mfethu athi bengithi bengingakubuyi yazi ngithole into ongikweletayo. Kodwa ke azidlule lapho uze ngani. Mfethu. Ngeke uxolise ngisho uxolise. Hayi ungilanga ngizokuhlisela. Uzongehlisela insangu. Yeah. Uzongehlisela ngamalini? Oh 50 rand kodwa nginyama 49. Oh 50 rand uzongehlisela ngo 49.99. Sure. Kodwa manje ngiyazi, hey, mina bengazi ukuthi ugogo uyankantina ngimbambehleka yedwa izolo edlala imakarina wathosa iqanda nge-ayina wathi ukuba unaso isitudio ngabe uyangisayina. Nami nginomama othanda insango njengexhwele. Izolo ngimfice endlini egqumiswa kwesele. Ngathi ngiyakhuza wathi please cela ungiyeke. Insango ngiqale ngale ngathi uhlele ejele. Mina bengazi ukuthi ubaba uyankantina ngithuke kabi namhlanje ekuseni ngijikijela ngestina ngaxolisa wangiduba wayodlala ispina wathi uzo-adopta intombazane ngoba sengiyamdina. Nami bengazi ukuthi umkhulu udala isilayi one day amehlo akhe bomvu. Okay, mfethu, ngiyazwa. Oh, ngeke ngikhohle ebhemile efuna ngisusa wathi mayhem ufihla amaphoyisa la indawo. Hey ndoda. Hola hola shinami. Asambe phela mfethu uthenga lensangu mfethu. Hayibo, insangu azithenge yini baba? Oh sithenga insangu sithenga nini? Mfethu, asithenga ngempela insangu. Alazi. Asambe. Yeah, with the new shit. Siyawuthi thu la. Except Rasta sikhale taxi. Ngane relax uthathe taxi. Qeda futhi senzele life is tax free. Wenzani? Hayi, yazi ngithi umuntu ongikweletayo. Uthi umuntu okweleta kanjani sengushayile? Njalo uqala ukuyisho lento yakho le. Kodwa hhayi, ngizokwehlisela nje. Ufuna ukungirobha futhi? Nika insango njengoba injalo ungalokhu ungehlisela ungijwayela kahle. Mina. Mayiphinde qhubeka nalento yakho nje. Okay, sure. Yaze yayinkinga iValentine, ngoba ihlezi ifika ngenamali. Mina ngitshola nale cherry yasenkwale. Eyi ndoda. Lo Ngixakile lapha. Uyawazi ukulo wena odinga kwazi. Cha mfethu, hayi kuse ngiyakwazi ukulwa yabo. Inkinga nje mfethu lento eyenzeka lapha. Ngathi sengayenza. Mfethu, yabo lento esiyenza? Sike sayenza. And futhi ungibuzile ukuthi ngishawelani ekuqaleni. Mfethu, ngicabanga ukuthi leli airport engigqoke endlini lamkhulu. Oh, lamkhulu wakho. Ya, asambe sendlini nje manje. Sami. Intombi ayifulatheli mina izongifakela amabhadi maqala ugcwele ibhanti machephisa senginamathe sebengibiza umanime seliqukethe iphalamende iphakethe selikhukhume ingubo sesasikwetha iphimbela ripheka Awuhlalelana. Ilale. Ayivezi. Na, Manje yilo lenika amandla pho. Akusilona mfethu, sazi ukuthi ngisawuchama nje. Hey, indoda le ibuthile la. Hey. Nongazi ngathi ngithathe. Shame, ngazi Hayibo, manqobo. Hayibo mfethu. Ngizayitshontsha le nto mfethu. Hayibo mfethu, ngiyintshontsha le. Ah, mfethu. Yeah, with the new shit. Ngithi ngiyaqala ngendlela eqale ngayo. Ngalongarasi sikhale taxi. Olomncane relax uthathe back seat. Jida vuka uzenzele life is tax free. Yes, stay fresh uyazi siphume kubani. Hey. Nice atsotsi bangibiza ngomagubane. Hey, no tax bayazi thina sobani. Hey, fanta masekasi shaya ama movie. Wala ngathi sisimixa nama-groupie. Angisibhayisikele minkabi ifike nesushi. What it sees, what it gets. Fake life I see push it. Ah, every time we pull up, call ama-kruger. Inyuka kwele hlangane, skima ne-group yakhe. Ipantsula for life emavili husha. Konke lokho okubonayo akulona iphutha, I'm a man. dog, motherfucker, I don't need no vet. When I pull up with a tech, gotta grab a vest. Who you is, motherfucker, put two tests. Chop a scene, let the thing open up your chest. I do, got ghetto tattoos, never on the